mengishiya wena kuzofana ukuthi ufile ufika ukhipha u500 futhi nawo ukhipha uphelele mhlawumbe ukhipha u300 uphinde ulethe 100 rand mhlawumbe ulethe u200 uphinde uyilethe manculo sacela ukubuza la uhlala nentombi yakho la ekhaya sacela ukubuza la ninazi izinto ezimnandi efridge ubani owanqumela umgomo wokuthi sikhipha u500 la ubani owanqumela umgomo wokuthi ngosuku ngikhiphe imali more than 500 kanti sesiyarenta la kanti sengamabhilini lawo kanti sesiyarenta la kanti sesiyarenta la singamabhilini la ngoba umuntu ukhipha okusemandleni akhe ngithi umuntu ukhipha okusemandleni akhe kusho means ukhulumela ukudla kusho means ukhulumela ukudla lokho kwenzayo ngiyakhulumela kumele no akufanele ukhulumela ukudla umuntu ukhipha okusephaketheni lakhe umuntu ukhipha okusemandleni akhe mina uyazi ngithenga malini cross Ngicela ukuthatha le thuba kubingelele mbukelo weBlack Life TV ohlelweni lethola uthi izinkinga zomndeni. I am uMlangeni uMagasela. Niyalazi ukuthi abakulolu hlelo sihlanganiswe into eyodwa nje umndeni. La ikhona khona inkinga kuphoqelekile ukuthi ube umndeni. Ungasho ukuthi ufuna inkinga zomndeni umndeni ungekho uzongitshela ngeboyfriend yakho. Ayisebenzi leyo la kaMagasela. Isebenzayo eyomndeni because sifuna ukubona umndeni right inokuthula kuthandana because I strongly believe ukuthi mekuthandana empilweni imali iyayizila. Lento yokuhlehlisa imali le ihlangana nama bad energies hlezi xabana hlezi ubontero ngomunye umuntu so mawukuthi fanele sihlambululekani asikwenze lokho bafethu ukuze sikwazi uba nemali sonke sayithanda imali ngokukhulu uthobeka ngicela ukuthatha le thuba ngibingelele usisi oseduze kwami ngimamukela ohlelweni sabona sisonjani phela sisinjani ngiyaphila sithandwa ngicela ubingelele nje umbukelo weBlack Life TV and introduce yourself. Ngiyabingelela kaBlack Life TV igama lami nguneliswa ngwakhuzwa isibongo ngiyabonga thola ithuba. Okay Makhuzwayo awusitshele sandwa sami yini ofisa sikusize ngayo thina la kwaBlack Life TV Vandag. Ngicela ningisize ningikhulumele nobhuti wami. Nginenkinga nobhuti sihlukene ngoba buma uyedwa. Sibiza isibongo sama kagogo kakhuzwayo. So sihlala naye ubhuti wami nentombi yakhe. Ubhuti wami into angihlukumeza ngayo ukhipha u500 makuphela inyanga. The rest mina othenga ukudla yonke into. Kulo 500 mangisho ukuthi mncane uthi mina ngifuna ukudla imali yakhe kodwa bane fridge endlini lento ezimnandi nentombi yakhe kodwa abadlala endlini yonke into intombi yakhe ihlala la day and night idla la ithosa la yonke into kulo 500 wakhe for inyanga yonke mangimtshela uthi ngifuna ukudla imali yakhe kodwa bane fridge lento ezimnandi futhi mina angideserve mina ukudla into ezimnandi mina anginazi idingo zami kumele ngihlezi mina ngithengela bona ukudla ngiphila leyo mpilo nje so nje ngizela ngoba ngifuna ningilungisele leyo nto ukuthi mhlambe ngoba futhi mangifuna ukuhamba kafuni ngoba nami ngithi ngifuna ukuyiphilela impilo yami nakhona ukuhamba kuzobe ngayona solution ngoba kuzobe kuukufa kwekhaya ngoba baphilela utshwala bona nezimnandi bayaphuza ihlala day nathi ithose yonke into bane fridge lezinto ezimnandi mina kushuthi angideserve lokho. Okay Chom kusho ukuthi wena into eyenzakalayo muthenga amaqanda awu60 ayafrayo bese phelile bona baqhubeka bayodla kusefridgini nenyama yonke into kudliwa inyama engalami isiphelile u500 ubhuti wakho u500 userious kodwa ke ngempela userious ngoba ngathi ngimtsho ukuthi bafa izinto ziyabiza lo 500 wathi mina ngifuna ukudla imali yakhe wangithuka ingakho ke sengize ngathatha lesinqumo ukuthi ngize kunina ningikhulumela naye ngoba mangihamba futhi uyalo kushuthi mina ngizoba isigcila sakhe nalentombi yakhe angikho happy nje cela ningikhulumela naye bandla. Uyancana yini ukuthi yena u500 kubo yena othenga ishebo bese wena uthenga nawe ngo500 umtshengisi ukuthi uyibeke imali yakho umtshengisi ukuthi leyo grocery la sesikhathi singanani wesisi lo muntu lo naleyo 500 maye ukhipha mhlawumbe ukhipha mancuzo phelele naleyo 500 so ngeke ngisho ukuthi ngiyothenga ngeyami ngoba kwawona awupheleli Makhuzwayo ngeke userious ngiyatshela mhlawumbe uzofika lethu 300 aphinda lethu 200 ngesinye isikhathi mhlawumbe 100 usebenza kanconywana mombuka noma usebenza kahle imali uyayithola kodwa nje ingqondo angenayo akangicabangeli
Bukelo Black Life ngeke singapholisa amaseka zama ukusondeza ubhuti ngifuna ukuzwa mina ukuthi bakwayibona phi gross 500 uthengani ayithengo yena kuphele leyo nto khona bezodla lokho kusefridgini wena nawe ukuthi efridgini la kufana ayingeke ngizwa kahle lento iyangidina futhi mina asimlandeni ubhuti asondele. Welcome back Mbukelo Black Life TV ehlelweni lethu luthi izinkinga zomndeni. I am Langeni Magasela. Mawukuthi uyaqala ukubuka lo mbukiso mhlawumbe nawo ukho show ukuthi kwenzakalani. uMagasela sahlele emzini owodwa lo suke simemile sihlala emzini wakhe bese siyamcela ukuthi sicela abantu kusondeza amani mewukuthi sibone indawo ukuthi akuphephile uphepha kukho kahle ukuze singathatheli izinto zesibafethu. Sengiyazi ukuthi uMagasela hlezi sibasaba ukuthatha izinto sefanele siba check ukuthi bayasaba cha mhlawumbe all of engihamba nayo basabi. Kodwa mina nje personally i-drama ukuthi kubanjwane la eduze kwami angiboni ngasurvive angizwani inkinga serious. Okukhulu ukuthobeka Mbukelo Black Life ngicela ungivumele ngibingelele ubhuti oseduze kwethu. Sawubona njani? Yebo ngiyaphila ngezwe kuwena siso. Hayi ngiyaphila Nkosi yami siyabonga kakhulu nokubuzwa. Ngicela ubhuti bandla bingelele Mbukelo Black Life TV bese yazisha igama lakhe ukuthi uba kwaba isibongo. Sawubona Mbukelo weBlack Life TV lapho ekhaya igama lami ngingusiyabonga ngwakakhuzwayo. Danko siyabonga. Siyabonga usisi wakho lo seduze kwami. Yebo sisi wami. Okay. Ngicela ukuthi simnikeze ithuba siyabanga ukukhona ufuna ukuthi akubeke ithebeni ukuzwe nawe. Yeah. Then we will take it from there. Yeah. Sis konke lokho okuchazile ekuqaleni engekho bhuti ngicela ukushe exactly ungashintsha kodwa sithando. Okay. Ngizophinda futhi ngibingelela ababukeli beBlack Life TV. Cha siyaza ngibiza iBlack Life kuba ngicela ukuthi ingikhulumele nawe ngoba ngiye ngazama ukukhuluma nawe ngendaba yalo 500 ukhipha wegross wathi ngifuna ukudla imali yakho mangifuna ukuhamba awufuni ngihambe uyalo nami ngakubona ukuthi ukuhamba kwami kuzobe kukufa komuzi ngoba vele mengishiya wena kuzofana ukuthi ufike ukhipha u500 futhi nawo ukhipha uphelele mhlawumbe ukhipha u300 uphinde ulethe 100 rand mhlawumbe ulethe u200 uphinde uyilethe mancu. Sacela ukubuza la. Uhlala nentombi yakho la ekhaya. Sacela ukubuza la. Ninazi izinto ezimnandi efridge. Ubani owangqomela umgomo wokuthi sikhipha u500 la? Ubani owangqomela umgomo wokuthi ngosuku ngikhiphe imali more than 500 kanti sesiyarenta la kanti sengamabhilini lawo. Kanti sesiyarenta la. Kanti sesiyarenta la singamabhilini la. Ngoba umuntu ukhipha okusemandleni nakhe. Ngithi umuntu ukhipha okusemandleni nakhe. Which means ukhulumela ukudla. Which means ukhulumela ukudla lokho kwenzayo. Ngiyakhulumela kumele. No, akufanele ukhulumela ukudla. Umuntu ukhipha okusephaketheni lakhe, umuntu ukhipha okusemandleni nakhe. Mina uyazi ngithenga malini cross. Okwakho ngithi lokho uthi uthenga malini hayi ayikho lonto leyo. Ayikho lonto leyo. Angeke ngihambise ekhaya la kakhuzwayo. Ngeke ngihambe esekhaya la kakhuzwayo. Ngiyakuthenga nje ukudla ngiyayikhipha imali kade ubusho wena nje. Ubani wangqomela ukuthi ngikhiphe more than 500. Ngithi umuntu ukhipha okusemandleni nakhe. Ngithi umuntu ukhipha okusemandleni nakhe. No. Siyana. No angikwazi ukukuvumela usho lento esho mina. Siya u500 ngokubuka kwakho bhuti wami ngokukhulu nje ukuhlonipha ubona ukuthi wanele for ukudla inyanga yonke. Yebo wanele u500. Uyanqena ke siya ukuthi uthathe lo 500 ungabusawunikeza usisi kube wena othenga ukudla. Angikwazi ukupheka ibhodo lami ngedwa la ekhaya. Angikwazi ukupheka ibhodo lami ngedwa la ekhaya. Imaki angisho ukuthi cela unginikeze ithuba namakhuzwayo. Angisho ukuthi upheke wedwa ngithi mina uyanqena yini ukuthi uthathe lo 500 uyayithenga igrocery leyo ucabanga ngoba ngithi amandla akhe agcina lapho. Nosisi uzothatha wakho 500 ayothenga nibeke ilipho. Bese niyahlala ke nibone ukuthi lokho kudla kuzonila sesikhathi singanani. Mhlambe lokho kuzokwazi ukuthi ninibeke ukuthi ni understand ukuthi fanele mhlambe ni add imali extra ukuze nikwazi ukudla kuni sustain kuze kuphele inyanga yonke. Hayi ngiyanqena ukwenza kanjalo cause thina thina la ekhaya akakho umuntu owasinqumela ukuthi asikhiphe imali emodern u500. Sengiyasho ke mina ngicela nikhiphe imali emodern 500 ngoba ngekizini ayinaneli u500. Lokho kwenza ukuthi usisadonseke ngamali. Usisi eze engqumele ukuthi angikhiphe imali emodern uyawazi umholo wami ukuthi ngihola malini. La ngihola khona uyawazi umholo wami ukuthi ngihola malini. Okay mhlawumbe siqale lapho ke makhuzwa simnikeze ithuba usiya. Sicela ukuneza ithuba bhuti wami. Wena emaleni oyiholayo ukwazi ukhokha u500. Yes because ziningi izinto engizenzayo engiyicover ziningi izinto engizenzayo engiyicover engeke ngikutshele okunye ukwazi okuzimfihlo zami njengo funeral cover njengo car insurance nani kuningi engikwenzayo unanemoto. Yes
Ngithi mina umuntu wakho-ke Chomi, yena umbekaphi kulo 500 nina noba uthu nje mubuka sensemzini wenu nizokwazi ukuthi 500 usehotela. Akamthatha ahambe naye. Angikwazi ukuhamba la ekhaya. Angikwazi ukuhamba la ekhaya. Angikwazi ukuhamba la Ngiyeke-ke ngihambe mina ungalibele mina uma ngifuna ukuhamba ungibangela isicelo. Ngiyeke-ke mina ngihambele usale wenza lento le. Ubaba lapha akhona. Mina umama lapha akhona ngeke azakuvume lokho okushoyo. Umama ngeke azakuvume lokho okushoyo. Umama ngeke azakuvume lokho okushoyo. Siyana. Yes, ngoba uyayazi uma wami. Yes, ngoba uyayazi uma wami. Siyana. Yebo. Kodwa uyabonisa kulona iqiniso ukuthi ungathatha intombi yakhe uhlale nayo ngo500 Ngiyabonga. Ngiyabonga. Kusho ukuthi ngidla 250 nina noma uthumene izibuka nje. Angithi intombi yami le iyahamba iyahamba Monday to Friday iye kubo. Mase siya ngeweekend ize ekhaya. Mase sihlala ngeweekend hayi ukuthi ihlezi forever la. Hayi ukuthi ihlezi forever la ekhaya sisiwami. No, hayi ukuthi ihlezi forever la intombi yami. Futhi basuke Angithi yabo kumanje ayikho kumanje. Ngizothi cela uyibize kumanje. Ayikho ngoba ayikho angithi ikubo. Angithi kubo. Ikubo la. Ikuba ngithi la isekhaya la so la isekhaya so le ntombi yami iyona engizokwakha nayo umuzi yona engizovusa nayo ikhaya lo mama yilona engizokwakha nayo lo muzi wabakhuzwayo engizovusa ikhaya la bakhuzwayo ubeka imali yokulobola ubeka imali yokulobola insiya nje yes obade ngisho ukuthi akalazi iphakethe lami ukuthi liqine kanjani nani yena akabonge lokho engikhipha ukuthi isinkwa abonge kanjani etafuleni ukuthi isinkwa manje inkinga udla full time inkinga udla full time ngo500 your girlfriend idlala full time ngo500 kuningi engikwenzayo sisiwami kuningi engikwenzayo sisiwami okay miyeke kusiswaka hamba ongcono khona uzobona lo 500 singikwazi ukuplus uzohamba eye kuphi ngoba alikho elinye ekhaya elikhulu ngaphandle kwalelo uzohamba eye ufuna ukumyuza wena kuzolimala mina ngithi ekugcineni uzolimala njengosisiwa njengobhuti wakhe uzolimala mina njengobhuti wakhe ulinyazo 500 lo khiphayo ngikhashazo wena siyasikhuluma iqiniso 500 is not enough angikuqhaphazi u500 uyaqhaphaza somukhamisa umoya phambi wakho ukuthi ngiphatha kabi lento okay kulungile nami ngiphatha kabi lo yenzayo ukuthi wena ungaphila ngo500 inyanga yonke intombi yakhe unemoto ulethe nentombazane ngaphezulu ukuthi siswami nizanzi indleke engibhekene nazo asinazi indleke naye awuzazi indleke abhekene nazo awundle wena nentombi yakho anginazo ongicabangeli wena ongicabangeli kusho bani ukuthi angicabangeli kusho bani ukuthi angicabangeli angikwazi ukukuyeka angikwazi ukukuyeka sobona oh my god lalabosha angiyazi mina lento kodwa ngikwazi ukuthi siya ninosisi wakho uma ukuthi wena ufuna ukeda imali extra dadewethu faka u500 nawe ungaqala uhambe thenga ngo500 athenga ngo500 uyibeke le enye khona kuzobonakala ukuthi imali iphela ukudla kuphela ngasiphi isikhathi Tebi solution nje ukuthi ngihambe ngoba kuyimali hayi akwazi ungaqala uhambe ake siyenze lento ayibona usiya ukuthi ngempela uma ungafaka u500 intombi yakhe izodla yile nje ngempela lento ayenzayo sisi wami ngiphatha kabi yiphephisa kabi ukuthi ukhulume ukuthi wena ufaka u500 nentombi yakho ufuna anondle ngo500 wena uthi uhambe ngemoto yena angayithenga imoto ufuna ukuhambelana ngokwenxa ukuthi ngifaka u500 akabonge lokho ukuthi ngiyasifaka isinkwa ekhaya kazazi indleko engibhekene nazo kazazi mina ngilungile makhuzwayo usiyaka afuna ngithi edi imali mesehola usuzoyithengela ngo500 ulethe la nawe wena uzothenga okusalayo okushodayo bese qedile bese uyayihlalela nawo sibona intombi yakhe isazohlala endlini kodwa la ekhaya akukwazi ukwenza ukuthi sipheke amabhodwe ahlukene awahlukani amabhodwe ahlukene ingakho ngiyithatha ngiyinikeza yena usisi wami imali imali enkulu kabi ungaqosha phu 500 ungaqosha phu 500 ungaqosha imali enkulu kabi leyo mali ibonge lokho kunabantu la ngaphandle yes ibonge lo mali kunabantu la ngaphandle abangakhiphi ngisho isent kunabantu la ngaphandle abangakhiphi ngisho isent inaphazi ihamba ithosi ihamba angithi leyo 500 uyakwazi ukuthenga ngawo isinto uyakwazi ukuthenga ngawo impuphu kubongeke lokho ngizoyihlalela ekamerweni nokudla kwami uzoyibonela wena wonke umuntu akabe ne-fridge lakhe kusho ukuthi nami ngizoba nela 500 lo munye uzosetshenziswa ekitchen lokho omunye nawe nje ubudla lapha bese kuphelele nomunye akuphela bese nihlulekile ningibize futhi ngizoza yebo ngizokubiza futhi sisi yangiqhaphaza phela angikuqhaphaza ngicabangeli ayikho lento ethi angicabangeli ukuba ngicabangeli ngaba ngikhiphi ngisho isent nayo ohlala nayo nezinto ezimnandi lapha mina izinto ezimnandi angizidli mina
Kusho bani ukuthi awuzidli izinto ezimnandi? Ngoba nawe uyayithenga izinto ezimnandi. Ziphi ngidla noba mina ayikho into engidla ungayidli wena. Kodwa wena uyakwazi ukuthi lapha une-fridge lakho nentombi yakho nidle no2. Hayi anginjalo. Yangiqhaphaza. Angikuqhaphazi. Okulandela emva kokuyithengele yami igrosa ngiyaphuma ngomnyango ngiyahamba. Angikuqhaphazi sekhaya la kwamakhuzwayo sekhaya la. Akusizi. Ngeke ngize yazi into emnandi ukuthi nathandana akekho ufuna ukudedela omunye kodwa i-reason kabhuti ongamdedeli is it because ufuna ukuqhubeka umenza islim sisi wakhe akona no angimenzi islim siswami umenza islim phela futhi akade 500 umenza islim ulethe esinye isisu ulethe esinye isisu kubalulekile ekhaya ukuthi kube khona umuntu wesifazane kubalulekile ekhaya ukuthi kube khona ingakho ngithi akangahambi ephumeye ngaphandle ngithi akangahambi yakho 500 no 2 ubona okay asilungisi la 500 sifaka u500 noba uthi kusho ukuthi la ikhaya ngizodla itawu meliphela umuntu uzoyibona ethu kwenze njani period yabonga sifuna ukubona ke lo sesohleze ezofrya uzolifica yini iqanda nje amaqanda ebiza kanje aphinda ashiye kunjalo and inuku aliqinisho ukuclean ayikho lonto leyo ayikho lonto leyo hayi ayikho lonto leyo nawe washela nje khona uyiwashela ayikho into uya nongiwashelayo ayikho lonto leyo ngokuhlezi uwashela engiwashela nini ani ngitshela ukuthi ufika njalo ngama weekend angithi ufika njalo ngama weekend ezobona umuntu wakhe amangwa lawa washo akona amanga iqiniso lela akona amanga iqiniso lela udlala wena la kuthi wesisawazi tshele mangakwenzela ivideo ubone iwashi ikhona angenzela bandla ngizoyenza ewashi ikhona intombi angenzela cho uzoyenza nini uzoyenza nini uwasha phela hayi uyobe sobabona nini osisi bami uyobe sobabona nini uzongisendela imessage hayi ayikho lonto leyo uzakhela nje izitori engekho uzakhela izitori engekho ayikho lonto leyo ngoba kwakuthi ayihlala la uyayiphikela uyishuthe futhi nayo yes ayihlali number yami ifika ngama weekend la khaya ifika ngama weekend la ekhaya i-weekend uzongibona i-weekend yini uMonday noma uTuesday i-weekend ifika ngo-Friday ihambe nge-Sunday. Fika Friday ihambe Sunday. Ishiphakile wesisi lapha ifika ngiphekile iphake ishiye konke ekuconsile lapho kanjalo inuku nje. Inkosi yami. Tshele mina. Bafethu yazi ufuna ngintshela imfihlo bafethu. Yabo imfihlo okuhlupheka ukuxabana. If ufuna ukuhlala kwi-poverty forever xabanani. Ayikho into. Ngizobona sekhona namakokorosho namakundane. Uxabana nje. Futhi le ntombazane yami iletha inkinga. Futhi iletha inkinga. Hayi anginjani. Hayi akayilethi inkinga yena ubhuti wakho ufanele akhiphe imali extra ngoba unomuntu asabana naye. Ufanele akhiphe 2.5 into ezonjani. Futhi mina sengizoshintsha ama-budget ami ke. Efanele washintsha uzolamba phela uzolamba. Ngoba kade usho manje ukuthi unyukile upetrol inyukile yonke into. So lenye imali izoyithatha PS. Ngoba I don't have another job. Kodwa azokushaya indlu zokulandelayo. Angeke kwenzeke lokho. Angeke kwenzeke lokho. Sobona isiphetho yini manje ngingaphuma la ngenxa. Angeke kwenzeke lokho. Sobona ke. Angeke. Bazalwane ngicabanga ukuthi umndeni wakho uzawudinga i-counseling. Uba nomsindo kakhulu manje abomusi wayijwayeza iphisi into enomsindo ngivele ngazi ngithini mina mase beba ngumsindo abantu because mina indlela yami understanding nge-communication uyakhuluma ngikulinda nami ngikhuluma akushintshi noma ngakhuluma harsh noma ngakhuluma kodwa kusalayo ngiyakwazi kuyi-express ukuthi lento le iyangidina or ayingidini bese kuba ngumsindo usuwenazi ukuthi nje umoya incela kahlala nginomsindo khona kusazohlusheka bafethu kodwa njengamanje solution amagasela njoba sila ukuthi sisi 5,000 silibona ukuthi nizola sesikhathi singanani emva lokho leyo jwalo uyikhipha uzokwazi ukuthi uyinakekele wena until usiyabona ukuthi imali fanele i-edwe okwesibili kuzobuya and okwesithathu ngicela ukunikeza i-counseling noba u2 nikwazi ukuthi mhlawumbe nibe nomuntu ayifundelile lento expect ozokwazi ukuthi anifundise mhlambe mina ngoba ngiyifundelanga bafethu ngayinkinga ukuthi ngile ngichaza ukuthi yazi kubalekile ukwenza ukuthi isikhathi ngibuye ngabi naso because issue akufanele ngihlale more than 30 minutes la endlini so siyabonga uzinesikhathi sakho bhuti wami kodwa ngiyakuthanda ukuthi uyamthanda usisi wakho kodwa lokho konke sixoxile ngiyafisa umuso endlini usulala ubheke phezulu ucabangisise ingeke intombi yakho uzobona ukuthi khona iphutha kulento yenzayo and after counseling mhlawumbe uzobuya nomunye umqondo mhlawumbe songibiza senithi hayi seninze ngenye indlela ehlukile thank you so much ngokushare inamba yami ngifuna ivideo oyiwash because khona ngizomhleka into serious sure Bukelo Black Life mina ngiyakuthanda ukuhleka ukuze umuntu abone into eyenzala ayikho right because abantu bana umqondo ukuthi ba protect intombi zabo benza into engasile nje ukuyiwashela unomuntu omondlayo ongasebenzi ohlele egcekeni
kusho ukuthi kahle kahle wena uyindoda enze njani lana nenze njani manje bafethu kusho ukuthi awuyithandi kahle le ntombazana ayikubona kufanele ikunakekele Hayi. ukuyiwashela akuyona inkinga fanele abafana bakwazi ukuthi bazenzele Ehlela imini yonke. uyayizwa leyo nto Washela kodwa uyazi nawe ukuthi thina sikhuluma ukuhlala nomuntu wesilisa ubaba wenza umsebenzi wakhe aprovide enze yonke iphasenti ezimnandi uzomwashela ishirt lakhe ungakwazi ukwasha ishirt kodwa ulwashi exactly kodwa uyakhombisa ukuthi umuntu engizokwazi ukubambisana naleso ngoba uyangenzela yonke into engifisa ukuthi angenze Njengani? njengaye washing uyakwazi ukungiwashela Si-washing wena nje owashayo. endlini nani nani no Thu wena nje usuke owashayo. engekho usisi wami usuke engekho usisi washa wami mangingekho. mase ebona ukuthi Uwasha mangingekho. ngiyawashela usuke engekho usisi wami Oh. usuke Mangikho engekho usisi uyayiwashela. wami Oh, Okay. ku-right. Hayi. As long as ukwazi ukuyiwashela vele fanele ukwazi ukuyiwashela babezwa. yeah Awuyelwela intombi yakho shame. Futhi udiniwe. Hey. Asihambeni bukele Black Life. Ngiyabonga kakhulu for watching this episode till the end. Asibonani ku-episode elandelayo. Sizobe sisahleli khona la kanje. Asihambe. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili wezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonki piri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.